namahubo 127 verse 1. Cela usetholile la ngifunde ngingakwazi. Amen. Hallelujah. Sizofunda kuJakobe chapter 1 verse 5. Ifundeka kanje. Uma ke kukhona kini oswela ukuhlakanipha, makacele kuNkulunkulu obapha bonke ngobuhle engajakati, khona uyakuphiwa. Amen. Amen. La kulele lami lithi, if any of you lacks wisdom, you should ask God, who Amen. gives generously to all without finding fault, and it will be given to you. So uNkulunkulu mangabe emnikeza umuntu, umnikeza generously without finding fault. Akasho ukuthi hawu ubalena lo okucelayo. Lo osanda kwenza 1 no 2 no 3 akakwenzi uNkulunkulu umuntu mangabe ecela. Umnika ngaphandle kokuthola ama-faults kuyena, aphinde futhi amnikeze generously. Amen bazalwane. Amen. Kweyami version ithi, kepha uma kukhona omunye phakathi kwenu oswele ukuhlakanipha, makacele kuNkulunkulu obapha bonke ngokungagodli futhi engabalisi, uyakuphiwa lokho. Amen. Kepha makacele ngokukholwa bese engangabazi nakancane, ngokuba ongabazayo ufana nedlambi lolwandle elidudulwa ngumoya ulise le nale. Amen. Siyabonga bazalwane. Bese siya kuMahubo 127 verse 1. 127 verse 1. Uma usimakade engayakhi indlu, basebenzela ize abayakhayo. Uma usimakade engawuvikeli umuzi, umlindi wawo uqaphelele ize. Kuleli lami lithi, unless the Lord builds the house, the builders labor in vain. So lana uNkulunkulu mase kuba khona abakhi. Singa uma uNkulunkulu engayakhi indlu, abayakhayo bayakhela izi. Yes. So uNkulunkulu umakhi wangempela. Yeah. Abanye abakhayo benza nje izi. Amen bazalwane. Amen. Mase ethi, unless the Lord watches over a city, the guards stand watch in vain. Laba basuke bebheke leyo ndawo idolobha beyivikela. Uma engekho uNkulunkulu uyibheka ukuyivikela, benza nje izeleze. Amen. Amen. Bazalwane, ngifuna ukukhuluma umoya ngcwele ungisa kule nkulumo ukuthi siqhubeke kule nkulumo uma mfundisi agcina kuyona last week. Amen. Amen. Uma mfundisi last week wakhuluma ngabantu abawu-2 abakhayo. Wakhuluma ngomakhi onobuhlakani, umakhi ohlakaniphile, nomakhi ongahlakaniphile. Amen. Wathi omunye wakha esihlabathini, kwafika imvula, umuzi wabhidlika. Amen. Omunye wahlakanipha wakhele edwaleni. Amen. Mangabe zifika imvula wakha umuzi. Amen. So namhlanje bengifuna sifocuse kuthina bakhi. Amen. Siye umuzi kodwa sifocuse kakhulu kuthina esakhayo. Amen. Kuyiqiniso ukuthi mangabe umuntu wesifazane usuke uassignwe i-leadership, kodwa i-leadership engamemezi. Umuntu wesifazane unikeziwe i-leadership, kodwa i-leadership engekho loud futhi engekho obvious. Amen. Uma ngabe lento esho mafundisa iqiniso ukuthi uNkulunkulu mase mekunika abantwana noma umntwana, automatically you become a leader. Manje sekufanele ubuilde
lo muntu abe yilento azothi masemdala aqhubeke nayo. Amen. Lithi iBhayibheli, unless the Lord builds the house, the builders are building in vain. Sikhona bazalwane? Amen. Okusho ukuthi ungamemeza kusukela ekuseni kuze kuyoshona ilanga. But uma ngabe ukumemeza kwakho ukwenza ngaphandle kwe-guidance kaNkulunkulu, umemeza ubani? Amen. Angithi siyezwana bazalwane? Lokho kusho ukuthi, okusho ukuthi yilowo naloyo umakhi akayinuke, akayibheke ukuthi ngakha ngedwa yini noma ngakha noNkulunkulu. Amen. Bekuyisikhathi sokuthi namhlanje bonke omama bekufanele engabe bonke omama bayeleka. Ngiyabona kune-challenge siyenzayo sibhizi ukuthi kuyisilwane esithile, kodwa umuntu wesifazane ohlakaniphile bazalwane ufuna uNkulunkulu. Ufuna uNkulunkulu. Amile amakhaya bazalwane, amile amakhaya amanye obaba kade basho. Ngiyabona ukuthi sikhalela ukuthi sicela umuntu ozosilekelela, umuntu ongathandi. Uyabona lento esenza abazalwane ukuthi senza into nje engasizi. Vele kuyi-responsibility mangabe sinomntwana ukuthi asihlangabezane kube 50-50. Lokho kufanele ngabe kuyaziwa by both parties. Kodwa lo ongathandi siphi isidingo bazalwane ukuthi simphoqelele. Siphi isidingo sokuthi siphoqelele ingane kumuntu ongayifuni? Akayifuni. Mina engiyifunayo angiyithathe ngiyishintshe, ngiyinetharishe, ngiyinike uthando, ngiyikhulise ngendlela, ngimfune uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu uyise wey'ntandane. Kukhona abantu abakhule bengenayo noyedwa umzali. Noyedwa umzali. Bakhula baba izinto ey'nkulu. Asikwazi ukuthi bazalwane sikhalele abantu abangafuni ukwenza into ekufanele ngabe bayayenza. Asikwazi bazalwane noma ngabe kuthiwa awukhali njengoba bekhala beposta ku-social media. Lokho complain lokho kukhona nakho uwedwa ukuthi nje mina yonke into ngenza ngedwa ukubukwaje. No, sinoNkulunkulu thina bazalwane. uNkulunkulu onamandla wonke, uNkulunkulu ohamba uyocela kuyena ubona izinto sezenzeka nawe uqale ukuthi hawu bengabona ukuthi uNkulunkulu bengayenza ngale ndlela, bengazi ukuthi lento ibingenzeka ngale ndlela. Amile emakhaya abazalwane, amile awamisiwe omama kuphela kodwa amiswe uNkulunkulu esebenzisana nomama. Ngoba uma ngabe lithi iBhayibheli owakhayo, uma ngabe uNkulunkulu engayakhi indlu owakhayo uyakhelise. Kanjani ke oyakha noNkulunkulu? Indlu uNkulunkulu oyakhayo oyakha naye kusho ukuthi leyo nto izophuma ibe yinhle bazalwane. Amen. So asingabi navalo lokuthi khona abantu abangafuni ukusilekelela, khona abantu abangafuni ukuba present. Umuntu nje ongafuni ukwenza into, ngisho ukuthi nalento yesibongo ayi-affect umuntu ukuthi ne-mentality yokuthi iya-affectana. It will never affect you ukuthi ukhula ngaphandle kwababa. It will never affect you. It will never do anything to you spiritually or otherwise. Abantu bahamba uyofuna ibhlesho le efuna khumbule ekhaya. Uhambe uyofuna umuntu ongakufuni. Umncane wena mdala yena. Kufanele ngabe kade afuna wakuthola walungisa lento efuna bayilungisa. Athi omunye izinto ayihambi kahle empilweni yami ngidinga isibongo. That's never the case bazalwane. Sikhohliselwa nje abantu abasuke besikhohlisa. That is never the case. Hallelujah. That is never the case. Uma ngabe uNkulunkulu ekwazi ukukhulisa ingane eyalahlwayo ku-dustbin, ayikhulisa ingane eyalahlwa ku-dustbin, itholwe abazali mhlampe abamandiya, bayikhulise bayifundise isingisi, ingazi nokuthi umsamo yini, ikhule ingazi nokuthi imbuzi ihlatshwa kanjani, ingazi nokuthi utshwala bezulu testa kanjani, ikhule ingane. Isuke ingayikhulisi leyo ngane, isuke ikhuliswa uNkulunkulu ngoba mangabe khona eyakha indlu.
iyakheka leyo ndlu. Amen bazalwane. Ngiyaxolisa ukunilethela. Kunedrama namhlanje uxolele amen. Nalezi caso zakho uyikhethile nje. Ukhethe zona. Ngoba ufuna ukucasula. Ngiyaxolisa ngiphatha ngekhaya. Engikhanda nami ngiphatha ekhaya. Ngoba yizo nje izo azikho nje ezinye ayifunayo. So bazalwane ngila ethenini kuyenzeka ukuthi uyiqale kahle into. Unyuke nayo mase ngokuhamba ugeje endleleni oyenza ngayo amen. Yeah. But leyo nto ayisho ukuthi sekonakele akusalungiseki amen. Yeah. Khona izinto esiyiqala singambizi uNkulunkulu kuzona. Khona izinto esizenze sodwa ngawethu amandla saze sabadala manje singanakile. Yeah. Sikhulisile abanye bakhulisa izingane manje seziyama-teenage. Benganakile nje ukuthi angikhulisi ngendlela uNkulunkulu afuna ukuthi ingane ikhuliswe ngayo lengane. Ngiyenza nje. Makufanele mangizwa ukuthi angithuka inhlamba. Mangizwa ukuthi angiyibize ngesilima ngiyibiza ngesilima. But namhlanje bekuyithuba lokuthi sishintshe namhlanje. Yeah. I-wisdom bazalwane kunokuhlakanipha okuhlukahlukene. Kunokuhlakanipha okubizwa ngokuthi ukuba smart noma mhlawumbe ukuba clever. Ukuthi isiZulu sizokuhlakanipha konke. Umuntu uma ewuclever sithi enhlakaniphile. Umuntu loyo osuke innovative uyakwazi ukucabanga izinto ezintsha kakhulukazi when it comes to ukusolve ama-problems ngaleso sikhathi. Umuntu owuclever uzothi sisacabanga sokuthi kufanele senze njani. Acabangise unamaqhinga. Acabanga iqhinga manje ayilungise leyo nto amen. Kodwa kusho ukuthi lowo muntu loyo une-wisdom. I-wisdom iseceleni yodwa amen. Omunye khona ukuhlakanipha okuthiwa i-intellect. Uphiwe ekufundeni. Uyakwazi ukushesha understand. Mangabe umfundisa into noma yini uyashesha nje ukuyibamba, uyashesha ukuyi-understand, uprocess i-information faster than most. Amen. Lokho kodwa kusho ukuthi lowo muntu une-wisdom. Mase kuba khona lokuhlakanipha kwe-wisdom bazalwane. Kuyenzeka umuntu angakuphiwa isikole angabi nayo i-wisdom. Futhi angabe uclever. Abanye mangabe bembuka baze bathi bathi kunjani? Labantu nje ubona ukuthi ngisho ukuresponde ey'ntweni, uyaphuza ukuresponde ey'ntweni. Futhi uslow, ey'ngeke wena uslow yabo leyo nto leyo. Labo bantu bayakwazi ukuthi baphumelele badlule abantu abaclever nabantu aba-intelligent. Amen. Ngani ngokuthi bane-wisdom bazalwane amen. Inkosi uSolomon mangabe ethi uNkulunkulu ayicele noma yini. Ayicelanga ukuthi ibe intelligent. Ayicelanga ukuthi ibe clever. Kodwa yacela i-wisdom. Yeah. And uSolomon namanje kuthiwa he's the richest person who's ever lived. Wayephuzela ey'nkomishini zamagolide. Indlu yakhe ama-tiles angaphakathi kunama-tiles odongeni naphansi egolide. So inkosi uSolomon was the richest person who has ever lived. Lokho wakwenza ngani? Wakwenza nge-wisdom. Yeah. So sibhizi bazalwane sithandazela izinto and we forget ukuthi kahle kufanele ngabe sikhulekela thina esakhaya. Amen. So as builders namhlanje bengifisa ukuthi sikhulekele umhlakahlo. Hallelujah. Uma ngabe lithi lapha kuJames chapter 1 verse 5 lithi whoever lacks wisdom. Angazi ukuthi yini enza ukuthi abantu bayitshela ukuthi akukhulunywa nabo. Because siyafika nje siyabaza lesi ama-conference amaningi ey'nkonzweni ey'ningi ey'hlukahlukene. People never ever raise i-wisdom as a prayer point. Phazana sibeke sikhulekele i-wisdom. Ngisho sisemakhaya niwofakazi. Sithandazela yonke into, but we never pray for wisdom. Because we underplay ukubaluleka kwe-wisdom ey'mpilweni zethu. Noma we assume ukuthi we have it.
kungenzeka ukuthi we assume we have wisdom because ingozi leyo kungcono noku-assume ukuthi awunayo kungcono nokuvuka every day and assume ukuthi awunayo i-wisdom noma onayo ayanele i-wisdom. Amen. And pray for wisdom. Uma ngabe uzosuka nje uhambe emsebenzini namhlanje uNkulunkulu ngiyacela unginikeze i-wisdom engizoyi-applya in the way that I do umsebenzi wami. Ngisho ngabe kuthiwa uyabona hayi Miyekeni. noma ngabe kuthiwa uyabona ukuthi lo msebenzi mhlawumbe kwesinye isikhathi siyayisithatha kancane eminye imisebenzi esenzayo. No, it doesn't need that much wisdom. No, ayikho into engayidingi wisdom. Angizithezani bazalwane. Even ngisho abantu othola ukuthi emsebenzini uku-management nabo bayayidinga i-wisdom. Uyathola ukuthi ubona indlela akuphatha ngayo umphathi ukuthi yazi umphathi namhlanje angazi sikwenze njani-ke. Why? Because udinga i-wisdom naye. So kangakanani-ke thina esinabantu esisubmitha khona esinabantu esiripotha khona, why would we assume ukuthi singakwazi ukusebenza senze imisebenzi even imisebenzi yasekhaya iyayidinga i-wisdom even ukwenza igrosa usazosebenzisa Ngeke qhubeka wena. Amen. Usuka nje ekhaya uyokwenza igross. Pray for wisdom. Yeah. Yes. Pray for wisdom. Amen. Ukuthi uzokwazi ukuthi kulokhu uNkulunkulu akunikeze kona ukusebenzise ngendlela right. Right. Yeah. Because to be honest, yebo sineyinkinga. Kodwa iy'nkinga ey'ningi ayiveli ngaphandle kodwa zivela kuthina uqobo. Yes. We do not apply i-wisdom ey'ntweni zethu and iyasiceba iy'mpilo zethu ziyasiceba. Ziyasiceba ukuthi thina sishoda nge-wisdom. Even ama-finances ethu ayasiceba. Makuwukuthi nje ungena kwi-app yakho akukho ngisho ama-savings. Ayikho nje savings account onayo, akukho ngisho 10 rand ophonsayo. But uyakwazi ukuthenga idatha lokwenza izinto njengenazo. But awunakusho ama-savings ka-10 rand, awunakusho 10 rand in your savings. Because we don't apply wisdom in our finances. Yeah. We don't apply wisdom in our finances, bazalwane. Indlela esenza ngayo imisebenzi yethu. Yazi ukuthi uyayokuthi isikhathi. Miyekeni Nkosi yami. Into engibona kuyenzeka. Uyazenzela. Kwesinye isikhathi ungene endlini yomuntu uthola lo muntu akasebenzi, yabo. Ufike emzini wakhe, ufike lo muzi lo ngaphandle mubuka ukhula seluma nawe. Abanye baye bavele deshole ka khona le asikopleni ngemali dala khona le iyazola sevela bathe usizo lokuthi ekhaya sishoda ngamawindi nani shoda nani bathi anisaclean guy akushoda amawindi kodwa ekuclean. Yeah. We don't apply wisdom endleleni esiphethe ngayo amakhaya uNkulunkulu asinikeze wona. We need to apply wisdom. Ekuseni mawuvuka ngicela ukuhlakana. Because yabona nje ikhaya lomuntu likhuluma izinto eziningi ngaye yena ethu. Liyasho ukuthi abantu abahlala la abantu abane-mentality enjani ebhedayo. Because yebo uswele ukuthi isicabha sinenkinga isicabha la ekhaya sinenkinga amawindi la ekhaya but akube clean nje akuphefumula kuphefumuleka umoya right. Yeah. Into ekhombisayo ukuthi abantu abaphila la bahlakaniphile. Amen bazalwane. Abantu abahlakaniphile they go far in life. Badlule abantu aba-intelligent nabantu aba-clever. Emajele kugcwele o-clever emajele. Yeah. Asikho zimbalwa iy'domo ozoyifica ejele. Asikho isidomo esisejele.
ejele kukhona abantu abawo-clever nabantu aba-intelligent abanama-masters kulokhu nama-PhD kulokhuya because they failed to apply wisdom kuma-actions abawathathayo nama-decision abawenzayo. Mase kuthi umuntu uwise ongaphasanga nakahle esikoleni owayestruglisha mhlawumbe othisha banganaki ngoba abanye othisha banaki ukuthi le ngane idinga a lot more attention. Hayi azama afudula azame afukuze asebenze kanzima aqede kube khona abathola distinction. Nakhona mhlawumbe evarsity angaqualify ke-varsity ahamba eShoprite. Nginomunye ubhuti nje esasikhonza naye wayesebenza eShoprite ukwi-age group yethu wayesebenza eShoprite sifunde ema-varsity sikhuluma i-language yasevarsity esebenza eShoprite ewuphekha eShoprite. Wafika eShoprite wa-apply wisdom wakhuphulela isikhundla. Manje usephethe ama-brand hayi brand eyodwa usephethe ama-brand eShoprite ngani nge-wisdom. So uyabona ukuthi wisdom is a lot more important than being intelligent or being clever. I-wisdom izokuthatha ikufake endaweni la ozosimohleli khona. Abantu they have achieved izinto eziningi academically wena ongakazi uyi-achieve kodwa uhleli in the same level nabo uhleli in the same positions nabo. I-wisdom izosiza nasemakhaya ethu ukuthi sikwazi ukuthi senze izinto. Amakhaya ethu angaba amakhaya abandayo khona amakhaya abanda Jesu. uthola ukuthi iy'ngane zala ekhaya funa ukubuya ukhala ngento eyodwa omunye waze waba ugogo waze waba yisalukwazi esingenayo i-wisdom. Ukhala ngokuthi abantwana bala ekhaya bafuna ukubuya ayikho imfudumalo kuleli khaya alukho uthando kuleli khaya. Uwakhile indlu kodwa uyakhele ize uyakhile nje unekhaya mesho kodwa kuyize ngoba akekho nomuntu ofuna ukunyakaza la. Ngisho abazukulu mabefikile bafika isikhashana ngathi bayancinzelwa amabela ekhaya because alukho uthando la ekhaya ayikho imfudumalo. Mekuwukuthi umuntu okholelwa kubathakathi uzobona ukuthi kunesithitho la ekhaya siyathakatha aku-examine indlela owenza ngayo indlela owenza ngayo kubantu ophila nabo. Thina bomama isikhathi esiningi sinalento yokuthi yonke into siyenza ibe mayelana nathi. Yes. Ukuthi mina nje la ekhaya ingane mufika ubuye emsebenzini ingaklinile ingoba ifuna ukucasula wena. Yeah. Sithagethe wena. Kanti ayikho leyo nto ufike engaklinile ngoba zihlule ukumanage isikhathi. Zibe stuck emafonini nakwi-TV zihlule ukumanage isikhathi. Yonke into nje ibheke mina akuyiyeke yonke into. Akuyiyeke nje yonke into. Ubona ukuthi yonke into imayelana nawe njalo mina ishow yakho. Mina. Ake si-apply wisdom bazalwane. Akuyona yonke into edinga ukuthi simemeze, akuyona yonke into edinga ukuthi sithethe, akuyona yonke into edinga ukuthi sireact. Ezinye izinto zifuna ukuthi sibuke, ezinye zifuna ukuthi sithandaze, ezinye zifuna ukuthi si-apply amanye ama-techniques ahlukahlukene. Simcela uNkulunkulu give us wisdom. Yiphi sengizamile lokhu nalokhu yiphi enye technique engingayizama kulesi simo engibhekene naso. Amen bazalwane. Omunye wenza izinto ezi-against intando kaNkulunkulu la ekhaya kodwa akanaki because show yakhe lithi iBhayibheli abantwana singaba-provoke. Lo muntu is constantly provoking abantwana bakhe la ekhaya, constantly driving everyone to anger la ekhaya. Uyazi ukuthi even though siyabazali we have to be careful not to provoke our children. Yeah. And iziyabona iy'ngane ukuthi la we are constantly provoked. Ngaso sonke isikhathi sihlezi sicushiwe la. Because umuntu owakha yedwa akazi ngama-principles kaNkulunkulu. Khona nje sisakhula omama babethi mangabe mina nje ngivele mangithandaza ebusuku
ngena ikamelo nekamelo lisho njalo neBhayibheli bazalwane ukuthi siphazamise abantu abalele lisho njalo because you are provoking your children and then you wonder why abantwana bengafuni ukuhlala la ekhaya. It's not that banamadimoni abanawo amadimoni ngesikhathi besalele wena ungena umemeze endlini ungena umemeze igama likaJesu igama likaJesu umuntu alele uyabaxasula. You are provoking your children. Imagine ukuzoyenza leyo nto more than once a week. Create atmosphere enjani kuleli khaya? Wenza ukuthi umuntu noma elele kodwa alale engalele because uma engangena noma inini. Alisho kanjani iBhayibheli ukuthi asothi masithandaza singene emarumini abanye abantu. Lithi iBhayibheli mangabe uthandaza ngene erumini yakho uvala umnyango. Alisho nje ukuthi ngena kumarumu wonke, ngena emarumini abo bonke abanye abantu. Omunye umuntu uzomfica esabhizi naye esathi uyaqala uyathandaza ufike wena umemeze. Mhlawumbe uthandazela phansi ke Nkosi yami, usayithandazela phansi kwengubo. Ufike wena umemeze, madimoni phumani, uqoboza umkhathi, usumqofa umoya. Amen bazalwane. Asi-apply ama-principles kaNkulunkulu and then mase izinto zenzeka and then we wonder why izinto zenzeka. Amen bazalwane. Abanye bakhulumela safuthi. Yazi ukuthi iBhayibheli li-against ukukhulumela safuthi. Lithi umfazi ukhulumela safuthi ufana namanzi nendle exoxayo lithi lithi ngibheke. Angifuni bayathi ngiyazibheka. Or not. Proverbs chapter 21 verse 19. Better to live in a desert than with a quarrelsome and nagging wife. Ungona ukuhlala i-desert dawe ewumile ehlane uhambe uyihlala ehlane ube nokuthula ehlane kunomuntu okuhlala nomuntu okhulumela safuthi. Quarrelsome uyaxokozela unokuhlezi nje ufuna kuliwe futhi uneging. Makuthiwa umuntu uneging bazalana kusho ukuthi ucela into. Ucela into uleke ebelesela, lokho ebeleselile. Uzocela imali yokukhanda, ucela enelo wacela unginike imali ekhanda. Athi sathi hayi ngizobona. A few hours later, ucela imali ekhanda. A few hours later, bonke nje abafazi endaweni bawenzile amakhanda, yimi ngeke ngingalenzile ikhanda, ngishisi mina nje angithandwa, uma usibanibani, uthengele usanda kuthengele iPeruvian, 50 inch, kodwa mina nje angenziwe ikhanda. You are a nagging wife. Wakha i-environment enjani kuleli khaya? Wakha i-environment enjani kuleli khaya? Ukukhuluma kubalulekile bazalwane, angisho ukuthi singakhulumi. Kubalulekile ukuthi sikhulume. Ezinto esingayifuni nezinto esiyifunayo. Makhonto ecelayo icele, makhonto ongayithandi isho. Kodwa ake sijwayele ukuthi sibe abantu abangabeliseli. Yeah. Usho nje leyo nto eshoyo ukuthi becela imali ekhanda. Usuzwakele. Nami nje umuntu esifazane angifuni ukuhlala nomuntu okhulumela safuthi. Angifuni ukuhlala nomuntu okhulumela safuthi. Umuntu othi nasemsebenzini ukhona njalo. Esithi mangabe mefika unfortunately umphathi. Uke wakhulumela amapena akhe kanzima kwaze kwakhona okhalayo. Amapena ami khona wathatha amapena ami. Ngibani ongene e-office lami wathatha amapena ami. Washo bazalwane. Sesithi uzohamba nini? Angithi yabona bazalwane sakha i-environment ebhedayo emakhaya and then we wonder why abantu bengafuni ukuhlala nathi. Yibo umuntu okhulumayo kwaze ukuthi ucabangani, kwaze ukuthi ufunani, kwaze ukuthi yini ongayifuni. But don't be a nagging person. Don't be a quarrelsome person. Umuntu uma ngabe khuluma ngama-quarrels, khuluma ngama-disagreements. Akuyona yonke into edinga ukuthi uphendule kakhulukazi ey'ntweni ey'ncane bazalwane. Ingakho abanye abantu kakhulukazi abantu abangakholwa le nto ye-submission bayibona njengobulili. Kanti it's great wisdom i-submission. For example, i-submission uma ngabe sizohamba indlela encane lezi ndlela zasemakhaya. Ngeke sikwazi ukufitha sobabili. Kufanele kube khona owehlela ngezansi.
lo wehlela ngezandla akenzi ukulima wenzela ukuthi kube nokuthula Yeah. adlule omunye mase nami ngiyaqhubeka ikhaya la ngekho khona isubmission nokuhloniphana uhlezi kunokuxokozela ey'ntweni ey'ncane ungahayi vuma nje uyibo umuntu nje okakuyekule uma mhlawumbe nami babekhaya ukuthi siyamantombazane asihambeni siyobuka ikhesi uvume ngoba uyitshela ukuthi uzovuma naye ukuthi hayi sizohamba siyobuka ibhola mase umcela vele athi nje hayi ngeke angithandi mina sikhona nesidingo sokuthi uqhubeke naleyo nkulumo there's no need iyini case kunokuthula ekhaya lapho iyini case uyabona mase kuthiwa sekuyiwa ey'ntweni ey'balulekile ey'ntweni obonayo ukuthi yabona-ke la angikwazi ukuthula uzolaleleka ngoba ujwayele ukuthula Yeah. akusikona ukuthi vele wena uyakhuluma vele nje loyo vele singajwayele kunjalo uzothi uma uphakamisa izwi uphakamisa izwi lokuthi kodwa mina ngibona kanje ulaleleke ngoba hayi akayena umuntu ovamise ukuphikisa akayena umuntu ovamise ukuthi intando yami amelane naye uyibeke into yakho uyibeke kahle ngayo njalo isubmission uyibeke into wabeka amagama waqoqa amagama wahluze ngewisdom uNkulunkulu asinikeza yona esimcela yona njalo wahluza amagama ebese uma siwahluze kahle amagama mase-ke uthola ukuthi i-outcome izophuma ibe positive because you are usually submissive. For example, mhlawumbe usufuna ukudecide ukuthi ingane izofunda kusiphi isikole athi nje hayi ingane zi-right ifunda la ibuzane umuntu ufunda la kanjani kanjani kodwa wena ujwayele ukuzwa ukuthi hayi lesi sikole asikho right isikole esi-right ilesiya uzolaleleka beka ngendlela uzolaleleka futhi uma ubona ukuthi awulalelekanga manje uthi uyiyeke iphole indaba uphinde futhi uyiqale phansi ngelinye ilanga amen. So i-wisdom ibalulekile bazalwane ibalulekile the way we raise our children singakhulisi sengathi siyenza nje angithi bazalwane akuthi ikhahlelwe yakhahlela akuthi ufake impama makuthi uthuka inhlamba as long as kuneliseke wena ngaleso sikhathi ne-anger yakho uzizwa ukuthi cha uyabona bazalwane elithi iBhayibheli ulakahlala esifubeni sewula so nalapho futhi kuyavela ukuthi lokhu kuhlezi sicasukile kwethu kukushoda ngokuhlakala awukwazi ukuthi wena njalo wena uhlezi ucasukile noma umuntu ebuka ebusweni uthuli uyasaba khona umuntu osaba ngisho ethi ekuseni ukuthi cela ngidlulisele imali ngoba une-anger uhleli nayo i-anger uyawuzwa nje umoya uhlele eduze kwakho ukuthi cha akuhambi kahle ithatha i-advantage i-anger ukuthi la ayikho i-wisdom ingahlala enze ikhaya la uvule iwindi uthi ufuna kungena umoya into encane vele casulo into encane uvule iwindi uthi ufuna kungena umoya uzophenduka ngeselibi ayibhale ngokushesha angakhulumi lutho kuwena angasho lutho kuwena umphathi yonke indawo umphathi yonke into imayelana naye why because ulekhi wisdom so yabona ukuthi ezinye izinto ziyasiceba indlela esenza ngayo indlela esiphila ngayo indlela iy'mpilo zethu eziyiyona ziyasiceba izinto ukuthi sishoda nge-wisdom sishoda nge-wisdom makuthiwa owakhayo wakhela ize kushuthi uyakha ngama-instructions kabani wakha nje umsangane wakha into ezobhidlika because bekufanele athole ama-instructions amakhe wangempela so bazalwane namhlanje
sisaqhubana nenkonzo yomama bengicela senze umthandazo Yes. bengicela senze umthandazo siyithandazele thina ake siwayeke amakhaya ethu azolungiswa yithina Yeah. ngokuhlakani uNkulunkulu azosinikeza bona Yes. ama-finances ethu azolungiswa uthina ngokuhlakani uNkulunkulu azosinikeza bona. We can't change ukuthi vele kune-drought kuyisizini embi kodwa khona ushintsho lazobonakala khona lapha nalapha Yeah. Yeah. khona la kuzobonakala khona ushintsho lapha nalapha. Amen. Why? Ngenxa ye-wisdom uNkulunkulu azosinikeza yona. Nendlela esikhuluma ngayo, nendlela esigqoka ngayo, indlela esi-acta ngayo. Kuzoba khona ushintsho ezoba khona uma simcela uNkulunkulu i-wisdom bazalwane. Amen. Amen. Bengicela senze umthandazo. Bengicela nje senze umthandazo.